ama-chips amakinati, take sweat, oil, brand new second-hand oil, nama-t-shirt slightly used, ama-t-shirt sebenze kancane, usangawathenga, brand new second-hand oil, amakinati ama-chips sweetie, amakinati ama-chips brand new second oil, ama-slightly used toilet paper. Ngathi ngizoyithola into engiyifunayo. Ngifuna amafutha. Oh, ayikhuleka. Ngizothi unawo aqala kumalini? Hayi phela-ke nje kuya ngokuthi unamalini. Awa sisi. Ngicela ungitshele ukuthi unaqala kumalini. Umuntu uzathenga into engangephakethe lakhe. Phela sibulela amafutha. Hayi khululeka-ke la ekhaya awikho into ongayitholi. Yabona nje ungayihamba yonke ink imnandi intuzuma kwamashu. Ufake no-P uyenze ibu-pink muthanda ufake i-Phoenix kubu-pink. Awekho amafutha ashiphe njengalawo awala kwami. Yabona-ke nje kuya ngokuthi ufuna muphi. Slightly used, brand new second hand. Asasebenze kanye lawa. Aqala ku-15 rand lawa bethosa ufish nengulube. Okay. Yeah. Lawa abethosa inkukhu awu 35 rand. Lawa abethosa ukudla okubhoyiliwe awu 48 rand. Mase kuthi lawa abethosa ama-chips neyababa. Wona-ke u-55 rand. Kuya kuwena ukuthi uthenga maphi. Sheshise-ke sisi nginama-order. Hayi ngeke. Angcono ngithenge lawa kade nenkukhu kodwa ngathi ayalingana lamafutha. Yini umehluko kuwona? Umehluko ukuthi abethosani. Uma ngabe kade ethosa ufish uyayicabanga usuyothosa iqanda elinuka ufish. Ingakho ka fish ethe ukwehla. Awengulube ayehlile nawo ngoba ngiyazi ukuthi abanye beni bagqihile. Yes. Hayi thina vele inkonzo nasudla ufish nengulube. Ngicela unginikeze awu inkukhu. Okay, awenkukhu-ke letha-ke imali yami besithe 45 rand. Anginawo-ke ushintsho uyazi ukuthi isimo somnotho sime kabi ngizokunika amakinati ngoshintsho wakho. Uma ngabe kuwukuthi amakinati awuwathandi sengingakurolela kancane nayo i-toilet paper yethu isebenze kancane, it's slightly used. Ngcono ngiphe kwi-toilet paper. Okay, sebenze ku-number 1 kuphela slightly used, ibingakasebenzi ku-number 2 kodwa wena sungayisebenzisayo ku-number 2 wakho. Naw siyobatshela-ke nabanye ukuthi hhayi-ke u-oyela usuyatholakala bayeke ukukhala ngokuthi azikho izinto ey'sakwazi ukuthi y'thoseke e-South Africa ngoba u-oyela uyabiza. Ubatshele ukuthi umama Mathenji sebatholela i-solution. Hayi bona wenza ubuhlakani nomzulu kabi. Uyabona nje ayikho into ebuhlungu njengokuthi ufuna uthose iqanda awuzothosa kanjani. Uyabona manje akho ney'nkukhu angangcono sifuyile sisafuyile. Bese thatha ngisho amafutha ey'nkukhu lawa esiwaphi eParmentel. Manje sokwenze njani? Hayi-ke siyotshela nabanye futhi mengabe kuwukuthi nawe usufuna imali uphinde ukuyizongidayisela lawo osuthose ngawo ngiyawathenga back ngemali encane. Ngiyabonga kakhulu Mathenji. Usebenzile ntombi. Wozani ama-chips amakinati ama-brand new second hand oil, ama-chips amakinati Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.